Awuwarix uvula bhiri lika Monday liyakwama inalanga lonke ngophuza every day baba. neke buchala ka di weekend fela. Hayi baba yeke ukusijuda wena. Phela nestatus sakho sisasho. Bhiri ke bhiri bese kuqhunyisa ubhiya. Hey Mdeva. Late babe shanga ama weekend kuphela. Senze njani? Ema kancane ngiyeza manje. Safuna ukuhacka ama finance kaMqonjela. Kumele ibe broke le nje. Umqonjela uyithathaphi imali? Oh, loyo. According to his financial law, kunemali engena kuye engayisebenzelanga. Fuck. Ithwele le nje le. Yebo, u12. Ngeke uze umthathele nje imali. So I decided to deactivate his brain. Akanangqondo nje sidala. Pho awusho ngani? Anyway, ngithi ithini leyo mfubu? Oh, lo ulethe utshalo. Kodwa uthi beyephuza ngama weekend kuphela. Never baba. Leso siyizi. Ayibuke kahle leyo mpahla. Buka le phuza face. Phela leyo mpahla ayithathele papalaza nje. Hey anishisa into yonto ngilandele mfethu. Next. Mfethu amathathu angaka. Time shit. Creators no different, they ancient. Sooner than later, what will be ours? I keep an eye out for the numbers, let's stay in contact, synchronization.